Hayi uyakhala. Okay. Ithi isihloko sayo lemngane nami ithi Valentine. Valentine sheshe yafika engaqonga umshelo wakhe. Yenzeka phela Valentine. Yenzeka. Yazi Valentine yangempela uyibona ngoDecember bese ke kulandela le yana ke international. Yeah. Nginamanga majuzi. Hayi, isheshe ifika. Ngicela udlulisa lo message. Ngicela udlulisa lo message lo sokomnye waqabethe esebenza nayo apha station. UScotland the main man. Phanga phesha one ya esithi sithi a great show Bravezi and Joe's man abuti I'm ready to vote. Okay, I'm already voted and I will keep on voting. Great show. Siyabonga. Yabona ke izinto ezimnandi abantu basinike feedback ngazo. Nawe yenza njalo mase kuphatha kahle kanjani responda kamnandi kanjani kamnandi so yeke lana phela siphethe inyanga enkulu umthetho wethu usuyangcoba manje sekugobela hayi shuthi mhlawumbe kuyogcina kufikile nalapho phela ilikho iphutha ngoba vele umkhulu vele wayevele njalo vele futhi ke phela lokho awudeleli umuntu awuhlukumeza umuntu uyelapha nje ngobe ngisiza abantu siza abantu ya sibuye ke kule ndoda ke esinayo namhlanje ke uBakhamnandi Makhamnandi unesikhathi esikanani ula endimeni yezomculo and ungene kanjani kumculo kaBasikandi ngoba miningi imculo ithe chithisaka ngiyakubona nje ufanele ukuba iphantsula kodwa wazungena kwaito ama phantsula ayi yabona uMakhamnandi uyaqala ialbum yakhe yokuqala le kodwa phela emculweni kade waqala ukulandela from kubacula abadala ekhula nje ewuthanda into enza ukuthi ngifuthe ngikhathele umculo ukuthi wona engizwa kahle angutolikelwa lo mculo lona umculo omnandi usuke egazini usuke yoshaya enhlizweni angangizenzisi yabo isegazini sokulanda ngo-29 ngale ngo-2019 ukuthi ngiqophe ingoma zami ngasokuthi ngo-2020 ngase ke ngene studio lapha ya kwaLoftus studio kwaLoftus avele zasha zahlangana ngoba nizwa nje zingakashike ubani lo ubukela kuye sonke lesikhathi obumthanda ngoba khona lento evukayo kuwe akuvuki ukuthi wena uMakhamnandi kodwa khona lo muntu obumlandela esimzwayo kodwa ke esingamuzwa kahle kodwa owaziwa kuwe baningi abantu bembukela kubona kodwa khona lona phela ukugcina impela ebeyisithando senhliziyo yami ukuthi cha hayi lapha ngeke uhlala bemzonda abafazi namadoda bethi ufana imfuka kamkhize umzungeza umabeke lokho uzungeza ngesibhamu yini engenze kuwe ucila libhajwe emva naphambili ndodayo kangaka nje ufuna nenkambeni zakho ikhansela na JBC umadoda abushelezi ashimisa amatona ahlala ngaphansi kwamatsha la madoda wona lo yenzwa ke yona le ukuthi phela kodwa akufa uyahlula kodwa hey ngayamthanda lo muntu yazi umakhatha mna wavela umoya cha lalela wavela wavuka lidlozi likaMasikhane khona into amajozi lidlozi likaMasikhane khona into ongayiboni lamajozi namthetho ungowokuqala lo muntu ukuthi athi ubelandela lo muntu abanye bazotshela ngomgqumeni umuntu mefika nje la landela iPavalati yakhe wasathe iyashela imhlobo kulo mehluko la phela ngithi laba ngisa basaqhubeka ukuthi indawo kaMgqumeni ngoba salengelwa vela iphilipo vele iqhawe nalo kodwa manje abantu sebaningi kakhulu abanakhuza lona kodwa nje impela hayi ngeke ngithi hayi ngoba ngeke ngiqamba mangama sengifika la ikhansela ngisho ngangisho ukudla kwakhe namndaba namandla lekhansela yonke into efika ehlangene kunendoda la okwakuthiwa ubani indoda yalapha entolwane kwanqamalala ugadi iqolo yaba yokuqala ngithi kwakunyaka odlule noko ku2019 eyathi yona ibibukela kumqashi umfowethu understand ikophe ngamanqo ungowesibili ke manje uMakhamnandi uthi akhulume ngendoda ejuleka kaka abona le ndoda le yabe ngiyilandela kakhulu futhi ikwazi ukuthi ke iact noma idlale ezumlingisi uma icula majazi indoda iyiphoyisa iyakho konke nje yenza yonke into semthetho inama voice angazi ukuthi triple voice noma multi voice angazi ama voice ayo nje wakhuluma ushwilana ngikhuluma naye lana evakashela ekhaya wathi cha yena nayo indoda emenze ukuthi umculo iwubone ukuthi umculo ungenza noma yini ngawo okay sibuyeke lapho ke ngoba isikhathi ke sisithengile umajozi hlalisho njalo ndoda kule minyaka ke noma nje uthi ke ialbum yokuqala le usebenze nobani lapha ngisebenze
nomfowethu uhlokoloza lezintambo ngoba ikhala kahle kangaka nje Uhlokoloza. uyena uhlokoloza Uphindle ehlobo. uhlokoloza ntombi ngathasi kababhe umehle mambane emnyama unduka ayiva qothwa amakhanda naye ingozi kanti uciko sisho la umjabukho umabula ekhaya bula kuwe phela uciko aphinde ngasebenza nomafeje umfoka Ntuli umfoka Lithuli Untuli umfoka bani Ntuli umphambo ugodida usukaphi awu ngani phela isho ngakho senza show usukaphi nesho hawu khona lapha eNembe futhi yemadoda uzokuthiwa kusemakhulu uyazi ukuthi kushiwo yena impela uNtuli owagcina ukwakha lapho wasiyasuka ngempela wasiyalenga awu ngiyabonga uthola umlando omusha ngakhula kakhulu namhlanje bengazi emakuthiwa semakhulu kusuka lapha phela kwesakabiyela uyazi ukuthi ubani lona ophethe lapho owayephethe lapho wathena ngeke aphathwe umfowabo kaGodide mina ngazi bathi bani umhlala umphezeni uyeke owasuka empaphada wathena ngeke aphathwe umavumengwane wathi ngamana aphathwe emakhuni izinsalela zikaGodide asiyeke ngasikhoke lapho thina sila emculweni ngiyokutshela ngelinye ilanga ngiyabonga uthola umkhulu umlando kangaka ngiyabonga so ke mngani wami umafeje lo owakithi wakantu so ke ubanike lo kusebenza naye ke ephethe intambo engineer inkinobho yonke leyo ulofthas insizwa le Bushbuck Rish ayisho hayi ubhuti wamina ayayenza into yakhe impela uzoba la basketa usibongile Gundi ikhanda zonke intombi igundile uzothi lapha kwinkostina insizwa ngidonsa phansi eBackville ubaba uZimba umfowabo kaMashansi lo ngiyambona uMashansi keyboard futhi hayi uyena uLofthas kanti ubhuti wami lo khona ingoma eyubani utrack number 7 isoka lapha lashawa insizwa engaseka ayiphumule ngokuthola ekhona ishinandi kakhulu lo ngoma eshayile ibasket yakho na ithi ingoma ethi isoka lami awusho sikhindi nje hayi isoka lami shawo mahashule ngiyabona noshaye ibasket lapha lo nsizwa ishaya kakhulu lo nsizwa awuhlebela umlaleli ke uqamba kanjani uma uqamba ingoma uyayiphupha uyayibhala nje noma ubheka izinto ezenzakala phambi kwakho into engavale ngenze namanje nje ngiyokubiza uzobhala ingoma ngathi awubhala ingoma kaPodfest nakumyalazo khona ungenile phawuthi hayibo ibambe napha madoda lomnandi uhlelo siyakwamkela nawe emakhamnandi uMathini kwete ungasekiwi awu ngiyabonga futhi uMathini ngiyabonga kakhulu yabona ke ukuthi ke ngempela lento oyenzayo mabe khona umuntu omhambayo ungabusamela kodwa uNkulunkulu ngiyamhamba ngazihlala lapho kodwa ubuciko uNkulunkulu wami uNkulunkulu njalo nje ngihamba ngamadolo angazi ngake intombi onazo kodwa ngiyayebo le ntombi nami okay mngani wami ke lapha ke uyabona umhlaba ujikile manje ama CDs ayaphela lana sisemhlabeni wama digital stores digital platform yes manje kunzima ubonani wena ubona ukuthi ukuphela kwama CDs kuletha indlala noma lokho sekwenzeka njengamanje kunenza naziwe liphinde nizuze okwevile kulokho ebenikwenza ngama CDs hayi kunobuhle nobubi awuchaza uhlaziya kwami ngomhlaziya eqondo lezepolitiki kuvusi ngilabo abakuthandayo oqala lento ukuthi manje ama CD ngathi ayaphela umculo nama digital stores inhle kakhulu ngoba ngisho ngabe umuntu phesheya kwezilwandle uyamthola umakhamnandi noma ngabe kuphi ngoba idigital yonke indawo ikhona into leyo uyiphethe efonini lento yonke noma lento nje ubuhle lo kodwa ke bese kuphinda kuba ngapha emasentini yolimaleka impela ngoba wena mvezi noma majozi uyafika lapha yana eWi-Fi thizeni mhlawumbe ufike uyadownload sengisuka sebenikana ngayi hambe ngoWhatsApp yini umthetho ake manje umthetho ayiniki intombi zakhe yabona kanjalo nje i-album yonke kanti i-album ingena kanzima e-studio bafowethu ngendlela eyisimanga kanti i-CD before bekumnandi ukuthi ungeke uyithole kwendawo thola ku-CD besikhathi esiyi-1 abantu abaqopha emgwaqeni bantu abale beyithengisa okay masiqumbele ngenxexesha uJoshua uzasasibulala bana asenze kanjena ke mngani wami
ukuyivala nje yonke lento uyathola inkulumo zokuxhumana. Ngiyatholakala ama-digital stores Deezer, Spotify ngithi nje kuwonke ama-digital ngingabe nisabala nga-1 ngishishise naku-YouTube ngona usubscribe please abantu bengayisabi into yokusubscribe ngoba abantu into engabo bavele besabe labacanga kodleke time ngeke idleke time subscribe mangafaka something uzobona phinde futhi ngibonge la abantu base Alex nokuperforma lapha enobuhle ngingayishile ndawo enobuhle noma la emadala ngishaya ihlombe kakhulu lokho support inkulu kakhulu abe Alex ngiyabonga kakhulu. Okay lana ke ko Facebook na ko Instagram njalo njalo uyatholakala ukhona uMakhamnandi Hadebe uthi Makhamnandi Hadebe uphinde uthi lapho kwi-page lami ulike lapho uthi Makhamnandi ziyashisa music production. Ziyashisa music production. Ngicela uvalise mngani wami bese usinike inamba yakho yocingo kodwa asenze nje sinike inamba yocingo uqala bese uyavalisa. Okay. Inamba yami yocingo itholakala kanje na. Ithi 078 668 39 65 phinde futhi sishiye sibili sithi 072 81 77 050. Ngiyabonga kakhulu abantu besupport CD kaMakhamnandi ukuze uMakhamnandi engapheli phela ngoba uMakhamnandi akalingisi uphethe into nje yakhe yakhayo uyabona kufana ukuthi usicula into ekhona ngicula into ekhulayo yabona. Uthome sibonga kakhulu sibe nawe yezo. Amen. uNkulunkulu akubusise ingoma ofisa ukuthi sikhiphe ngayo. Track number 3 Iveze ukhuluma ngani lena? Cishe lambu uzoyibona. Hayi baba yangisafuni. Madoda. Okay. Umthetho uyayibona.